Amabini kula mazwi asixhenxe sithetha ngeendaba zakudala. Haleluya. Sikhumbuzana ngeendaba zakudala. Haleluya. Kodwa iindaba ezingaphelele, ngoba ezi ndaba ziphelele. Kuthiwe kuzawudlula izulu nomhlaba, kodwa ezi ndaba soze ziphele. Le nto ithetha uba ezi ndaba zikhona esihogweni. Haleluya. Esihogweni kufundwa ngazo. Haleluya. Baphanishwa ngazo. Haleluya. Ukuba njengoba bebengazifundanga, bebengazivanga belapha emhlabeni, njengoba besesihogweni ziyaphindaphindwa, baphanishwa ngazo, babokuthiwe kuthiwe. Haleluya. Baphanishwa ngazo. Nasezulwini ziyafundwa, nasezulwini kukhona uhlelo lokufundiswa kwazo ezindaba. That is why kuzawudlula ntoni? Izulu, kudlula umhlaba, nesihogo sidlula isihogo nomhlaba into enye. Haleluya. Zizawudlula, kodwa le nto yona sozidlula. So ibalulekile ke le nto, haleluya bazalwane, iyoba kuthethwe ngezi ndaba. Haleluya bazalwane. Ngiyabasizela ke abazawushumayela emvani kwami. Haleluya. Kuthiwa apho ndisuka khona, kuthiwe xa sewuthethile, abalandela emva kwakho bazawuba nengxaki. Haleluya bazalwane. Ngenxa yento yobana ke bazalwane, kuthiwa xa ndibizwa kuthiwa umfundisi uMaduna. Haleluya. Ndithi mna umfundisi uMaduna akuthethwa mna, nam ndiyayidlulisa, ndiyidlulisela kulo ngaphakathi, ngoba kuthiwe singabi naye omnye umfundisi, ngoba umfundisi mnye, uKrestu. Kahle kahle kuthiwa mfundisi Maduna, ndiyakhona uba kuthiwa Krestu okum, ngoba ngaphandle kwaKrestu ndimfuneko nje. Haleluya bazalwane. Kodwa ngenxa yento yobana ndathi ndaba nesivumelwano Yesu Krestu, ndamvumela wangena ngaphakathi kum, kurecognizwa yena, kuthiwa mfundisi, andikwazi ukukhukhumala ngenxa yoba kukho ngaphakathi. Xa inophuma noba ubufundisi ungayinto engento. Haleluya. So ke nguye ozawuthetha, ayindibo ozawuthetha. Wena uzawubona mna ndizawustepa aside, kodwa yena uzawuthetha. Haleluya. Ndizodedela umfundisi webandla uba makathethe, athethe nebandla lakhe. Haleluya bazalwane. So ndifuna uyi-understande le nto, whatever ezawutshiwo izawube itshiwo ngumfundisi webandla lakhe, uMoya Oyingcwele. Haleluya bazalwane. So ke bazalwane, into injena ke bazalwane. Haleluya bazalwane. Ngamazwi asixhenxe ndifuna before ndithetha ngamazwi asixhenxe, haleluya bazalwane, ndifuna uyi-understand uba isuka phi yonke le nto sesihlangene nje namhlanje, isuka phi. Haleluya. Kukhona namhlanje into ebizwayo elizweni, ilizwe licelebrate something different kunento thina esihlangene ngayo. Kukho into ekuthiwa yi-Easter. Haleluya bazalwane. I-Easter iyopasika. Ningaze nive ngenye imini kuthiwa Easter, kuthiwe Pasika, nicemba into enye. Ipasika bazalwane yinto ayenziwe nguThixo, ukuphuma kwabantu bakhe ebakhipha phi? Ebugqileni kwa-Egypt. Haleluya bazalwane. Wayebakhipha eGibhitha, wenza lento okuthiwa yintoni? Yipasika, eyayitsho ukufika kwabani? Yayisimboli yokufika kwabani? Komkhululu uYesu Kristu. Haleluya bazalwane. UYesu Kristu uthi, "Ndizile, ndizele ukuzogcwalisa, ndizanga uzochitha, kodwa ndizogcwalisa umthetho nabaprofeti." Haleluya. Umthetho nabaprofeti into eyi-one. Haleluya. Ngoba umthetho usuke ebaprofetini, uMoses wayengumprofeti. Ngoko ke umthetho, sithi kunomthetho kabani? KaMoses. UMoses wayentoni? Wayengumprofeti. UYesu uzogcwalisa into zazithethwe ngubani? Ngabaprofeti. Zizinto eziwumthetho kaThixo, uthi ndizogcwalisa. Uthi ke ningacima ndizise uxolo, kodwa ndizise ntoni? Impi. Haleluya bazalwane. Umuntu uzawuvukelana nenkosikazi yakhe, umntwana avukelane noyise, intombi ivukelane, haleluya bazalwane, nonina. Haleluya bazalwane. Umakoti avukelane nonina zala. Haleluya bazalwane. Unyana avukelane noyise ngenxa yezindaba, ngenxa yami. Haleluya bazalwane. Ngoba uthi yena uzothini bazalwane? Uzogcwalisa. Ukugcwaliswa kaYesu Kristu kusho ukugcwaliswa kwento ezithethile. Kuthiwe uYesu Kristu uyawuya emnqamlezweni abethelele. Njengoba emnqamlezweni ebethelwa, xa ifika uYesu Kristu uzogcwalisa loo nto uba mayenzeke, iphele into ethethwe ngabaprofeti, bangabi ngamaxoki. Haleluya bazalwane. Xa seyenzekile into ayithethwe nguye ngabaprofeti nguYesu Kristu, kutsho kugcwale umthetho wabaprofeti, babe perfect abaprofeti. Ababi perfect abaprofeti engekho uYesu Kristu, ngoba ugcwalisa uYesu Kristu imithetho yabaprofeti, imithetho ababeyinikiwe abaprofeti nguThixo. Akekho umuntu. oba ngumprofeti ngaphandle kwaThixo. UThixo wenza abantu babe ngabaprofeti, bathethe okuthiwe nguThixo, kugcwalise umthetho kaThixo awuthumele abaprofeti. Haleluya bazalwane. UYesu Kristu ungaphezu kwabaprofeti ngoba ugcwalisa izinto zabaprofeti. My God. Namhlanje kumnandi enhliziyweni yami tata umama. Thina tata umama sizele. Haleluya. Sizele apha ebandleni. Haleluya. Kunabantwana bethu khawujonge nje amawele ethu mahle kanjani. Nkosi yami. Uthe manje wajonga qoma hey. Hey akamahle amawele ethu. Sibetha ngama doubles. Sishaya ngama-twins. Haleluya. Sishaya ngama-twins. Siyazala. Sizala kuYesu. Sizala kuYesu. Nangoku ndiyaqonda uba bakhona abanijongile ndithi la makhwenkwe makame phaa arekhode. Haleluya. Ngoba ezi ndaba ninganomona. Haleluya. Ezi ndaba zithethwayo azozenu nje kuphela. Sinabanye abantwana abangekho apha. Sinabantwana abangaphandle ufuneke sibaphe into esityayo apha ekhaya. So funeke nabo bayifumane le nto niyityayo njengoba sizele kuthiwe masihambe umhlaba wonke senza izizwe sizenze ntoni abafundi. Haleluya. Sinamapedi, sinabeSuthu, sinamaZulu, sinamaXhosa, sinazo zonke intlanga esizizala kuKristu. Haleluya bazalwane. Ekufuneka zive iindaba zombuso kabani? KaKristu. Sikumbuso kabani? KaKristu. Sithetha iindaba zikaKristu. Iindaba zikaKristu ke ziindaba zokukhulula abantu ekubotshweni ngobumnyama, ekubotshweni nguSathane ngokungazi. Ngoba abantu benziswa izinto bengazi. Haleluya bazalwane. Incwadi kaMateyu, haleluya bazalwane, uchapter 10 uverse 20 ithi ke ayisithi abazawuthetha. Uthi akuthethi nina kodwa kuthetha umoya kabani? Kabawo osemazulwini. Ngumoya esishumayela ngawo, ngumoya esithetha ngayo izinto. Umoya esikhuluma ngawo, umoya kabawo osemazulwini. Umoya ingcwele uyathetha, ndagqitha ukuthi umoya ingcwele uthetha kanjani. Nalapha elizwini ukhona, ekuprofeteni ukhona, ekuthandazeni ukhona, ungumfundisi uzinto zonke ebantwaneni. Haleluya bazalwane. So sizoshumayela ngoYesu Kristu. Ndizovula ngelizwi lokuqala ke bazalwane elifumana kwincwadi kaLuka uchapter 23. Hallelujah. Amen. Ngicela siziphathe iBhayibheli zethu sizivule. Oyiphethe ngesiXhosa uzanifundela, oyiphethe ngesiZulu uzanifundela, noyiphethe ngeEnglish naye uzonifundela enzela uba wonke umuntu ave. Hallelujah bazalwane. Amen. Jesus. uLuka 23 verse 34 lilizwi lokuqala. Hallelujah bazalwane. Lilizwi lokuqala lifumaneka kuLuka 23 verse 34. We glorify, oh holy name. Luka 23 verse 34. Oh, we glorify, oh holy name. We glorify, glorify your holy name. We glorify, glorify. Luka 23 verse 34. Oh, Jesus. Ngicela nifundele oseyitholile. Wathi ke uYesu, Bawo baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngeengubo zakhe benza amaqashiso. Ya yeke ke. Omnye oyiphethe ngesiZulu ngicela sifundele okanye oyiphethe ngesilungu. Bengicela isilungu if sikhona. Then said Jesus, Forgive, Father, forgive them, for they don't know what they do. And they parted his raiment and cast lots. Hallelujah. IsiZulu ithi kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Hallelujah. Siza focusa kula ndawo ethi baba bathethelele. I mean hallelujah. Amen. Bawo baxolele. Hallelujah bazalwane. Siza focusa kuloo ndawo. Hallelujah. Amen. Ndiyacela tata Jwarha khawusibongele ilizwi likaThixo esisilifundile. Bawo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, bawo silapha Thixo madela kule ndlu sonina ndili emadela kuphathu. Silapha Yesu sizogcwalisa Thixo madinga umqophiso wakho wenzeka Thixo madinga eCalvary. Bawo silapha Thixo leli langa lepasika langolwesihlanu. Nali lizwi Thixo libekiwe bantwana bakho phezu kwam Thixo olungileyo. Siphe ke Thixo madinga iindlebe zokumamela, usiphe Thixo inhliziyo sonini nini bawuzokwenza izwi lakho eli siza kuliva egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hayi ke bazalwane sikule nto. Hallelujah. Amen. Tata unika imizuzu emingaphi kule nto endizayenza? Hallelujah. Andifuni utyixwa. 20 minutes. 20 minutes. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Sikhonza uThixo othi esemnqamlezweni. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. NguThixo woxolo bazalwane. Xa ungenalo uxolo usengxakini ngenxa yento yobana apha sikhonza uNkulunkulu wentethelelo. We praise and worship the God of forgiveness, the God of peace. Hallelujah. Kuye lo esithetha ngaye. It is that God that we worship. It is that God that we preach. Hallelujah. My We preach Jesus Christ died on the cross and risen. Hallelujah. My Uthi ke ngoku bawo baxolele ngendaba yokuthi abakwazi abakwenzayo. Kukhona abantu abakemhlabeni abangazi ukuthi badalelwe ini uNkulunkulu. Hallelujah. Abazi ukuthi uThixo ubadaleleni. Mighty God. Balapha emhlabeni abazazi into yobana bazizitya zokusebenzela. Hallelujah bazalwane. Amen. Kodwa ke xa bengasetshenziswa nguThixo ukhona omnye umoya ongenelelayo usebenze ngokuphila kwabo ngoba le nto ingumntu ifaneleke ukuthini bazalwane kukusebenza. Is either yenza imisebenzi yokulunga noma yenza imisebenzi yokukhohlakala. Is either yenza imisebenzi yokwakha or noma yenza imisebenzi yokuchitha. Hallelujah bazalwane. Kepha uthi kula kule ndawo uNkulunkulu baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Ngamanye amagama kunabantu abazowenza icebo likaNkulunkulu bengazi ukuthi benza icebo likaNkulunkulu. Kunabantu abazowenza into bengazi ukuthi benza icebo likaSathane. Haleluya bazalwane. Bonke lokhu bakwenza bengazi. Lithi izwi likaNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngendaba yokuswela ukwazi. Haleluya bazalwane. Uthi uNkulunkulu uyafisa ukuthi angathi abantu bangafikelela ekumazini balazi iqiniso ngaye. Haleluya bazalwane. Kule ndaba bengamazi ababemshayelele esiphambanweni. Kepha yena wayebazi ababemshayelele esiphambanweni. Uthi uNkulunkulu bathethelele ngokuba lokho abakwenzayo abakwazi. Thixo bathethelele ngoba lokho abakwenzayo abakwazi. Abantu benza izono kepha bazi ukuthi benza izono. Haleluya bazalwane. Ngoba zikhona izono eziyi-hard way. Haleluya bazalwane. Eziphathekayo okhonayo ukuzibona nozikhomba ongazikhombisa abantu ukuthi lezi izono lo umsebenzi wesono. Kepha zikhona izono eziyi-software okuyizono zangaphakathi. Haleluya bazalwane. Zokuthi kugcwala inkohlakalo ngaphakathi komuntu akhiphe inkohlakalo akhulume inkohlakalo aphile inkohlakalo acabange inkohlakalo. Kepha uthi uNkulunkulu bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. uJesu uyamazi ubaba osezulwini. uJesu wazana naye uthunywe ubaba osezulwini. Uyababona abantu naseyinhliziyweni uyababona nasemicabangweni uyayizwa. Haleluya. Into abayicabangayo. Uthi baba bathethelele Thixo ingcwele baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kuyafuneka ukuxolela abantu. Haleluya bazalwane. Uthi xa ifundisa abantu uYesu Kristu uba bathandaze kanjani, uthi sithethelele amatyala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Haleluya bazalwane. Uthi ke akekho umuntu oyawuthethelelwa izono zakhe ubaba osezulwini uma yena engathetheleli. Haleluya bazalwane. Ngoba uJesu ufele izono, uthini uJesu yena? Uthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Lord, forgive them for they know not what they are doing. Hallelujah, bazalwane. Abakwazi abakwenzayo. They do not know what they are doing. But they are taking Jesus Christ to the cross. Taking Jesus Christ to the cross is the will of God. Yintando kaThixo ukuthi uYesu Kristu makaye esiphambanweni. Kodwa bona abakwazi lokho. Bathi benzani bazalwane? Bathi bayambethelela, bayambulala, bayagqiba ngaye, bayamsusa emhlabeni. Hallelujah. Kodwa yena uJesu uthini? Bathethelele ngoba konke abakwenzayo abakwazi ukuthi umthetho, abakwazi ukuthi kuyicebo lakho uNkulunkulu. Bathethelele ngoba into abayenzayo imbi, ngoba benza ukubulala. Hallelujah bazalwane. Kunabantu abafuna ukubulala uphila. Hallelujah bazalwane. Kunabantu abakuthunyiwe uSathane ukuba babe yini bazalwane, babe yizitha zakho. Abanye babo bayathakatha. Hallelujah. Basetshenziswa umoya nenzondo, inzondo okuyisono. Hallelujah bazalwane. Kodwa uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Nathi sithandaza umthandazo othi sixolele izono zethu ngoba nathi senze njani? Siyabathethelela. Mumzalwane ungathetheleli awusiyena ozalwe unoKristu. Usuthi uzalwe omunye uKristu wena. Kepha uma uzalwe uloKristu othi baba bathethelele, usukuthi nawe umuntu othethelelayo, umuntu oxolelayo. You are a forgiving person. You are a person who is seeking what? Forgiveness. Hallelujah. Amen. You are a person who's going, hallelujah, ebantwini abalwayo ufika uthini? Peace be still. Hallelujah. Uthi uxolo malube nani. Uthi uxolo malube khona emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Ngenxa wena ulambele ukuthi kube khona ni uxolo emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Masiphumele siyoshumayela uxolo emhlabeni. Ngoba uJesu ulishumayele semnqamlezweni wathi bawo baxolele ngokuba abayazi into abayenzayo. uNkulunkulu baba baxolele. Hallelujah. Ngoba umgwebi ubani bazalwane? uNkulunkulu. Umgwebi nguThixo. Akekho omnye umgwebi. Hallelujah bazalwane. Masixolelane izono zethu. Andazi uba nitheni xa nonana. Hallelujah bazalwane. Kodwa xolelani iziphoso zenu. Kukhona izinto osilindele ukuthi abantu bazenze bangazenzi. Usababambe ngenhliziyo. Baxolele ngoba uJesu uthi mabaxolelwe abantu. Nawe fanele baxolele. Le message iza kuwe. Hallelujah. uJesu kwenzile esiphambanweni bembulala azi ukuthi uzofa kodwa labantu bembulala wathi bathethelele. Ubathethela kanjani abantu bebulala? WeJesu usithatha phi isibindi sokuthethelela umuntu okubulalayo? WeJesu waye ungalwi nabantu abakubulalayo kodwa uthi mabathethelele, uyivumele into abayenzayo. Uthi uJesu uma befika abantu bekushaya ngempama mama, banike nalesi sihlathi esingapha. Ngoba yini ukhulumani wena? Ukhuluma ukuthethelela. Hallelujah. Ukuthi le nto abayenzayo bayi-understand. Yebazalwane kuyathethelela. Noma ngabe umuntu wabulala ubamakho, noma ngabe umuntu wabulala bani wakini, hallelujah bazalwane, uyamazi futhi uyazigaja ngaleyo nto. Kodwa into omayenze ndiyenzani? Thethelele. Futhi umthandazele. uJesu wayekhuleka uma ethi baba bathethelele. Ngoba uma ukhuluma noNkulunkulu usukuthandaza. Uyacela uma ukhuluma noNkulunkulu. Wabacelela labantu, wacela ini? Intethelelo. Kumele sibathandazele. Kunabantu okumele sibathandazele ngendaba yezono abazenza. Hallelujah bazalwane. Ukhuluma intethelelo uJesu. Akakhulumi uJesu impindezelo. Akakhulumi njengegazi lika-Abele lithi baba bandibulala makube khona intethelelo impindezelo. Hallelujah. Igazi lika-Abele liyakhala. Likhalela ini impindezelo? Kodwa igazi likaJesu ukhulumani bazalwane? Intethelelo. Hallelujah. Ngoba bathethelela izono zabo. Uthi uJesu ufile esiphambanweni, wayengafeli kuphela izono zabasindisiwe nabakholwayo, kepha ufele izono zabo bonke nezono zomhlaba. Nomhlaba unezono zawo ozithwele, nabantu bomhlaba banezono zabo abazithwele. Kepha uJesu baxelela ntoni bazalwane? Uxolo bonke. Father, provide peace, provide them forgiveness for all that they've done, because they did not know what they were doing. If they knew you, they will know you, and they will know what you like, and they will know what you don't want. But the fact is that they don't know you, that's why they do whatever they do. Wonke umuntu owenza lento ayenzayo uyenza ngoba engamazi uNkulunkulu. Kepha ubuye mazi uNkulunkulu bengeke akwenze okubi. Umuntu engeke akwenze okubi. Bonke abakwenza okubi bakwenze ngoba bengamazi uNkulunkulu. Akekho ungathi wazi uNkulunkulu kepha enze izinto ezimbi. Amen. Hallelujah. Wonke umuntu ongamazi uNkulunkulu simbona ngemisebenzi yakhe emibi engenakuthethelela. Ekhuluma impindezelo ngaso sonke isikhathi. Hey Nkosi. Ebazalwane yasikhathi. Ufuna sithethelele izono zethu. Angazi sowone kangaphi, angazi somphoxeka ngaphi uNkulunkulu. Angazi ukuthi wena soziphoxeka ngaphi. Kunezinto ozimisela ukuzenza kepha wafela ukuzenza. Sithethelele wena mzalwane. Zixolele wena mzalwane. Uma uzixolela wena uzakwazi ukuxolela nabanye abantu. Uma ungazixolelanga une anger towards yourself. Awuzukwazi uba nantoni bazalwane, uba noxolo. Amen. Lemzalwane kumele nexolo. uJesu okhuluma ngaye, uJesu woxolo okhuluma uxolo. Uthi peace be still. Uxolo malube nani. Malube nani uxolo likaYesu bazalwane. Bengingathetha ndibe mde kodwa funa ngabe mde. Haleluya bazalwane. Ngizoshumayela lelesibini ilizwi. Haleluya. Elathethwe emnqamlezweni. Haleluya. Into yokuqala nje luxolo bazalwane. Mighty God. Luxolo bazalwane. Okokuqala nje xola mzalwane. Xola mzalwane. Noma bakwenzeni xola mzalwane. Idlulise inike uNkulunkulu yonke le. Ibhekise uNkulunkulu ithi bawo babone bazwawe bathethelele ba. Nami ngiyabathethelela ukuze nami ungithethelele. Haleluya bazalwane. uJesu wenze umfanekiswano, wenze umzekeliso. Haleluya bazalwane. Ngomuntu owaxolela izono zakhe, haleluya, wayonile, haleluya. Waya kwinkosi yakhe, inkosi yakhe seyicalculate ithi umuntu makazise ama-account wakhe, haleluya. Kwatholakala ukuthi lo akasebenzi kahle, haleluya. Uyamkoloda, haleluya. Waxolela. Uthe mayigqiba ukuxolela, yena wahamba wayemntwini owishayo, haleluya. Wafika wambamba ngempahla, haleluya bazalwane. Wambetha, haleluya bazalwane. Wathi buyisa konke, nje ungafuni ukubuyisa konke owakona, ndikusentolongweni ndiyokuvalela kuze kube kubhataliwe konke lokho nikolota kona. Bathi xa bebona, haleluya, abanye ababeyizisebenzi nabo bahamba bayotshela inkosi emxolele uba lo mntu lo bomxolele yena akenzanga ngani bazalwane, akaxolelanga nango ethathe umntu wamfaka phi esitokisini. Haleluya bazalwane. Uthi ke ngoku wabizwa lo mntu, haleluya, yathi inkosi yakhe bongamelanga ukuthi uxolele la ngoba mna ndikuxolele. Wathi sisebenzi ndini esikhohlakele, wathi masithathwe sisiwe phi entolongweni lapho khona kukhona ukugedla kwamazinyo. Haleluya bazalwane. Lapho khona kukhona khona ukutshixiza kwamazinyo ngenxa yobuhlungu. Haleluya. Xa kuthiwa ukugedla kusho abantu bazalwane ubuhlungu uba ubambe ipain uze uqinise amazinyo, amazinyo yakho aze ayashayisana. Haleluya bazalwane. Ngendaba yoba uzama ukuthatha ini ipain. Leyo ndawo makuthiwa ijele bazalwane kukhulunywa ngesihogo. Haleluya bazalwane. Wonke umuntu omonele uNkulunkulu uyobhadala lokhu umona uNkulunkulu ngokuya esihogweni. Kuthiwa le ndoda mayisiwe esihogweni. Uma ungathetheleli bazalwane, i-potential yokuya esihogweni unayo. uNkulunkulu uyakuthethelela but wena awuthetheleli. Ukuthi uyakuthethelela but wena uxoleli. Ngenxa yokungaxoleli kwakho uzaya esihogweni. Noma ungakholwa kangakanani, noma ungasindiswa kangakanani, noma ungabeka abantu izandla baphile, kodwa uma ungaxoleli uzaya esihogweni. Noma ungazibiza ngomKristu, noma ungazibiza ngosindisiweyo, kodwa xa ungaxoleli uya esihogweni. Nansi segqibile ugwebo uThixo uyigqibile ngale ndlela. Uba endithe ndamxolela yena wangahamba wayoxolela uyaphi? Uye esihogweni bazalwane. Uye esihogweni. Uma ufuna ukuya ezulwini iba noxolo. First thing, have what? Peace. Iba noxolo bazalwane. Le mzalwane iba noxolo, xola mzalwane. Uxolele nabanye abantu. Le ndaba le ingakusesihogweni ungaxoleli. Njengoba uYesu Kristu efika wayememezela esemnqamlezweni, esebuhlungwini. Haleluya bazalwane. Wamemezela uxolo. Yini yenza uba wena ungaxoleli? Yini yenza ungadlulisi? Dlulisa mzalwane. Dlulisa mntakababa. Dlulisa, dlulisa mzalwane wami. Hallelujah. Glory to Jesus. Bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Bawo baxolele abayazi into abayenzayo. Nawe mzalwane wami awuyazi into oyenzayo. Awuyazi into ungena umoya engcwele uyaphuma, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma. Nini ufuna uba moya engcwele, nini ufuna uba senyameni. Kunabazalwane abathethayo bathi ndikuyeka ngoba ndifake lezi zambatho. Ndikuyeka ngoba ndikuye esontweni. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Kusho ukuthi une condition yokuxolela. Haleluya bazalwane. Awuxoleli all the time. Uxolela ngoba ufaswe izimpahla zasesontweni. Uxolela ngoba usendleleni esontweni. Uxolela ngoba kuSunday. Haleluya. But phakathi neveki unxibe zakho impahla zisekuhlaleni awuxoleli. Yebazalwane masixoleleni. Yebazalwane masishumayele uxolelo. Peace be still. Nama ingene uYesu Kristu phakathi kwabafundi uthi peace be still. Uthi ke ngokufundisa athini mama sithini bazalwane? Ngalo lonke ixesha ithi peace be still. Ngalo lonke ixesha uvukelwa ngumbuso, ngalo lonke ixesha uvukelwa isitha sakho, ithi peace be still. Uxolo malube khona phakathi kwethu. My God. Hallelujah bazalwane. Noba uyabona ukuthi kuvuka imimoya etheni ithi uxolo malube nawe. Ngoba uxolo malungekho bazalwane kukhona isihogo, kukhona ukufa. Hey God. Mighty God. Hallelujah bazalwane. Oh glory to Jesus. Lizwi lokuqala emnqamlezweni. Hallelujah. Liyaphela ngolo hlobo. Hallelujah. Masiye kweli lizwi lesibini ke bazalwane lifumaneka kwincwadi kweyona likaLuka. Hallelujah bazalwane. Luka 23 verse 42. Iyo, iyo, Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Oh, Iyo, iyo, Calvary. Iyo, Calvary. Iyo, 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 Calvary. Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Oh Jesus. Oh, Iyo, iyo, Calvary. Iyo, Calvary. Iyo, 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 Calvary. Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Calvary. Iyo, iyo, Calvary. Calvary. Iyo, Calvary. Hallelujah. Amen. Incwadi kaLuka 23 uverse 43. Hallelujah bazalwane. Amen. Masiqaleni kuverse 3 uverse 43 apho kuthetha khona uYesu Kristu. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzoba nami eParadise. Hallelujah. IsiZulu ngicela nifundeleni ngesiXhosa nangesilungu. Wathi ke uYesu, uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. Hey God. 43. 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uya kuba nam eParadisi. Yes, ngicela ufundele isilungu. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Jesus. Amen. uJesu lo, uYesu lo. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthi namhlanje ndiyakuba nawe eParadise. Hallelujah bazalwane. Umuntu athi kuye, ndikhumbule Yesu xa usekuthenini bakho, usebuqaqawulini. Xa usebuqaqawulini kusho umuntu osenkazimulweni. Uma uJesu usekhazimulisiwe, uthi ngikhumbule Jesu. Akasho ukuthi ngikhumbule manje Jesu, uthi ngikhumbule mase usenkazimulweni yakho, mase usemandleni wakho, mase usebukhosini bakho. Hallelujah. Kahle kahle lo muntu okhuluma lamazwi ukuthi ungikhumbule Jesu, umuntu owembulelwe isiphelo sendaba, indaba bese kuyo. Hallelujah. Kunabantu esihamba nabo abakhona ukubona la siyakhona, abakhona ukubona izinto ezizawenzeka emva kwalezi zinto. Hallelujah. Athi umpostoli Paul, inhlupheko zalesikhathi azingefaniswe. Hallelujah. Lenjabulo zayo. Hallelujah. Lentokozo esiyakuyo, nobumnandi esiyakubo. Hallelujah. Nokukhanya esiyokhanya kubo. Hallelujah bazalwane. Uthi uYesu Kristu namhlanje oku ngizawuba nawe eParadise. Ngifuna ukutshela ukuthi noma ubucelani kuYesu Kristu, uYesu Kristu mayiphendula, uphendula ngepresent. Uthi ngoku namhlanje. Hallelujah. Ngamanye amagama ngosuku othandaza ngalo kufuneka uyilindele impendulo ukuthi ingafika nanini. Hallelujah. Ngoba the same day le ndoda yayithandaza yathola impendulo yomthandazo wayo same day. Uthi today ngizoba nawe eParadise. Abangafika eParadise kodwa kusayiwa. Amen. Hey, emzalwane kusayiwa la kuyiwa khona. Hallelujah. Bakhuluma indaba ze-future bekwi-present ukuthi kwi-future kuzowenzekani. Uthi uJesu Kristu la. Hallelujah. Today ngizoba nawe eparadise. Eparadise akusoke sihogweni bazalwane. Indawo yobumnandi, indawo yokulinda uNkulunkulu. Ibizwa ngokuthi paradise. Hallelujah bazalwane. Kula khona khona kuhleliwe kamnandi, kulindwe ukufika kwenkosi. Hallelujah. Lapho khona ezobizwa amagama. This is not heaven. Akabi lizulu. Kepha kuseyi paradise. Iparadise kusho khona ukuthi usungenile but usengaphandle. Indawo yokuzazi iparadise. Indawo yokuthuthuzela iparadise. Hallelujah. Indawo yokuthuthuzela. uJesu kunendawo asifuna kuyo, kunendawo asibizela kuyo, usibizela kwiparadise. Iparadise kaBaba. Paradise kaNkulunkulu. Emzalwane uyafuneka eparadise. Kula emhlabeni nje kune paradise ekulindile. Kepha abantu abaninzi bazoyimisa iparadise ngoba abathandazi. Le ndoda yathandaza isesimeni. Yadlula esimeni sayo. Yadlula ukuthi yabethela iyafa namhlanje ngoba kwakuwusuku layo ukuthi mayife ngoba ilelo siphambanweni. Kepha le ndoda yabheka kuJesu, yathandaza kuJesu ngoba yabona ukuthi ngisesiphambanweni noNkulunkulu. uNkulunkulu useduze nami. Uthi uJesu, uthi uNkulunkulu, haleluya, mina ngisondele kwabanhliziyo zidabukile. Le ndoda yayisosizini lokufa kodwa yathandaza yathi, Baba ungikhumbule, ungikhumbule eparadise. Umkhumbuzani namhlanje uNkulunkulu? Yeyiphi le nto omkhumbuza? Yini okwayenza wayenzela uNkulunkulu omkhumbuzani? Ikhona indoda ewafika insuku zayo zokufa, haleluya, yaseyisebenzile noNkulunkulu, yaseyasayo sokuthi mayigule, yagula, haleluya. Wathumela uNkulunkulu umprofeti kule ndoda, wathi gijima uyayitshela le ndoda mayilungise indaba zomzi wayo ngoba namhlanje isizoshona, haleluya. Wafika umprofeti, uthi uma efika umprofeti wayitshela yonke indaba kaNkulunkulu, uNkulunkulu amthume yona. Uthi lo uthi lo mlilo lomlisa lenkosi, haleluya, ithi ke manje ibheka ebondeni, iyakhala, iyamazi emele ibheke kuyo, haleluya. Kunesikhathi sokuthi kufika inkinga, funeka umazi noma ubheke kuyo. Ngabe wena ubheka kubani uma ufika inkinga? Ubheka kubani uma kufika ukufa? Ubheka kubani uma kufika ukugula? Ubani umbhekayo? Ebazalwane kunomuntu ofanele umbheke. uJesu esesiphambanweni, uJesu eseduze nawe, uJesu evule izandla eshayelelwe esiphambanweni. Le ndoda yambheka, haleluya. uNkulunkulu yabheka ebondleni, yakhala uNkulunkulu, yathi uNkulunkulu khumbula, khumbula, haleluya, imisebenzi yami. Haleluya. Khumbula kuleminyaka ngikhonza uNkulunkulu. Khumbula izinto engizenzile ukuphila kwakho. Wathi uNkulunkulu ngilizwile ilizwi lakho. Azange aphendule uNkulunkulu the following day. Hey Nkosi yamakhosi. Azange aphendule the following day. Umprofeti uthe mayijampa umnyango edlule egeyithini, lafika ilizwi likaNkulunkulu athi kuzwile umkhuleko wale ndoda, buyela kuHezekile umkhonzi wami, haleluya, umtshele ukuthi ngebezile zakhe ngezile u-15 years, haleluya bazalwane. Kunophila mawukhuleka uNkulunkulu. Jesus. Oh hallelujah. Kunophila kuJesu, kune second chance kuJesu. Noma uNkulunkulu ebesethe indlela iyaphela, yakwazi kuyi-extenda, haleluya bazalwane, nga-15 years, haleluya bazalwane. Uthi uJesu lapha namhlanje kuyoba nawe eparadise, haleluya. Hey, kwenze kahle wabakhona namhlanje, waza le ndaba ukuthi iparadise ilindile. uJesu usho kimi uthi uzoba nathi namhlanje eparadise. Wena ucabanga ukuthi ufanele uye ezulwini kusasa, haleluya. Ucabanga ukuthi wena fanele ukuthi mufa uye ezulwini, haleluya. Ngeke usalindwe iparadise. Ngeke uyofika ezulwini ungadlulanga kwiparadise. Ngeke uyofika ezulwini ungadlulanga kwiparadise. Indlela ezulwini iparadise. Indlela ezulwini iparadise. Ngoba endleleni, haleluya, ufuna ukutshela ngeparadise. Iparadise indlela kulinda uNkulunkulu, kulinda uJesu. Ah, kunomprofeti uIsaya. Haleluya bazalwane. Kunomprofeti uIsaya ukhuluma ngendlela. Uthi kuyoba khona indlela. Uthi ukubizwa kwayo le ndlela. Kuthiwa indlela engcwele. Haleluya bazalwane. Kuthiwa into eyinqamba iyotholakala kule ndlela. Nabayiziwula soze balahleke kule ndlela. Hey, iparadise bazalwane. Indlela esihamba kuyiparadise. Kuthiwa khona ingonyama ngeke itholakale. Iqwaha elitwengayo ngeke litholakale. Indlela yabanjani? Iparadesi labanjani? Elabakhululiwe, bakhululelwe ngani? Bakhululwe ngokuhlawulelwa. Haleluya. Sihlawulelwe esiphambanweni. Abahlawulelwe esiphambanweni. Abahlawulelwe emnqamlezweni. Abayofika kwiparadesi. Haleluya bazalwane. UYesu Kristu mayivula izandla ubizela abantu bakhe kwiparadesi yakhe lapha esiphambanweni. Uthi wozani kwiparadesi. Uthi namhlanje, akathi kusasa, uthi namhlanje. Yemzalwane ungamiswa ile train. Kunale train bazalwane eyaphi bazalwane eparadesi. Eparadesi akuyikho into eshodayo. Eparadesi azikho inyembezi. Eparadesi akusomiwa khona kukho umnqado. Haleluya bazalwane. There is no thirst eparadesi. Haleluya bazalwane. Akukho ukulamba, akukho ukuswela. Haleluya. Kukhona konke ukuthi uNkulunkulu uyiko konke. Kukho konke. Haleluya bazalwane. UJesu uyiparadesi namhlanje. Ubizela abantu kuye uthi wozani eparadesi. Uthi namhlanje ngizoba nawe eparadesi. Hallelujah, Jesus. Base uthethelela abantu izono. Base uthethelela abantu izono zabo namazwi abawakhulumile. Noba sowukhohliwe lamazwi. Haleluya. Kepha uma ubathethelela uyafika eparadesi. Uyafika eparadesi. Uyafika eparadesi. Uyafika kuJesu ngoba uJesu uyiparadesi eliphelelisiwe likaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Uyalidinga iparadesi la kungasweleki lutho. La kungasweleki lutho, akusweleke lutho bazalwane. Ebazalwane imbiza zethu lapha amabhodwe aready siwalungisile. Sifuna ukulikhombisa wasenyameni ukuthi akuswelekanga lutho la ekhaya. Iparadesi la ekhaya. Haleluya bazalwane. Sinako konke ukudla kwenyama nokomphefumulo nokomzimba asiwona amagwala bosho ba. Haleluya. Asiwona amagwala sibesaba abantu. Singabondla abantu ngoJesu. Singabondla abantu ngoJesu. Singabanxibisa abantu ngoJesu. Haleluya. Kuyiparadise sinako konke. Sibizela abantu kuko konke. Nonke nina senisabela ukubizwa. Nizobona namhlanje sinako konke. Konke okusole namhlanje. Haleluya. Abafuna abantwana bayabathola. Ngoba bakhona abantwana. Hey, abafuna imisebenzi bayayithola ngoba ikhona imisebenzi. Haleluya. Haleluya. Abafuna abayeni, abafuna amakhosikazi akhona eparadise. Haleluya bazalwane. Abafuna abangani bakhona abangani eparadise. Haleluya bazalwane. Abafuna imali ikhona imali eparadise. Haleluya. Namhlanje ngiyoba nawe eparadise. Haleluya bazalwane. Abafuna uthando lukhona uthando eparadise. Haleluya bazalwane. Abafuna izindlu zikhona eparadise. Ebazalwane. Abafuna imoto zikhona. Hey, yonke into ikhona eparadise. Akusweleki lutho eparadise. Oh, hallelujah. Sikhona. Abafuna insindiso ikhona. Abafuna umoya ongcwele ukhona eparadise. Zikhona zonke lezi zinto. Abafuna imfundo ikhona eparadise. Hey, abafuna ukusekwa hey bazalwane ukhona uJesu. Kuyizinto zonke kubo bonke. Ngoba ufele bonke abantu. Bonke abakholiwe wabanika igunya loba babe ngabantwana. Bonke abakholiwe igama lakhe. Hey, bonke abakholwayo kuJesu. Nabaprofeti bayamvelela lo ukuthi bonke abakholwayo uJesu bathola ukuthethelela izono zabo, bathola uxolelo abakholwayo kuye. Nawe namhlanje uzaxolela izono zakho. Ngoba wayefela loo nto, wayibizela abantu ukuthi baxolele bezwe ukuphila ngaphandle kwesono. Oh, hallelujah. Eparadise kuphilwa ngaphandle kwezono. Azikho izono eparadise. Bazalwane ukhona osafuna ukumamukela uJesu. Namhlanje lelo langa. Uthi ngimile emnyango ngiyanqonqotha. Haleluya. Ngimile emnyango ngiyanqonqotha. Ozwa izwi lami. Haleluya. Awuvule umnyango. Umnyango wani? Umnyango wenhliziyo yakhe. Umnyango womzimba wakhe. Uthi mina Jesu ngizongena ngidle kanye nani. Ngihlale kanye nani. Hey, kumnandi uhlala noJesu. Ngoba uma uhleli noJesu uhleli neparadise. Uhleli nokuphumula kwaphakade. Ngoba yena uJesu owaphakade. Uthi uAlpha uOmega. Haleluya bazalwane. Wayefile. Haleluya bazalwane. Asishumayele lo Jesu owayefile. Sishumayele lo ovukile. Wayefile wavuka. Usadla ukuphila okungunaphakade. Wonke onoJesu unokuphila okungunaphakade. Hey, iparadise uJesu. uYesu liparadise. Jesus Christ is the paradise of today, tomorrow and forevermore. Hallelujah. UJesu awusweli. Yinabo bonke mina nabo bonke. Konke ndikukhetha kuJesu Kristu. Uyangitshela ukuthi nginabo konke. Hallelujah. Angikhathazwa yilutho ngoba uthe uJesu ungakhathazeki isasa. Hallelujah. Ngoba isasa nalo likhathazekile okwalo. Uthi inkinga zosuku zi-enough for wena ukuthi udile nazo. Hallelujah bazalwane. Kodwa uthi ke abakholwayo bayophila ngani? Ngokukholwa. Bayophila ngani? Ngokukholwa. Kholwa uJesu oyiparadise. Musa afuna ukumamukela ngibizela kuJesu. Ngibiza abantu ngibabizela kwiparadise eluJesu. uJesu othethelela izono othi bawo bathethelele ngoba bakwazi akwenza. Uyakuthethelela uJesu, mayiqeda ukuthethelela uJesu uyakuxolela. Hallelujah. Amen. Xa segqibile ukuxolela ahamba akuyele kubawo akuthethele nobawo ubawo makaxolele naye. Ngoba uma ungaxola uJesu waxolwa uNkulunkulu ngeke ungene ezulwini. That's why ethi uJesu mina ngiyini ngiyisango longena umbuso wezulu. Akukho noyedwa umbonayo uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Andiwazi wena uba ufuna na ukumbona uThixo. Awufuna ukumbona lo wadala. Awufuna ukumbona lo wakuzisa emhlabeni. Awufuna ukumbona kubonisa ukuthi wayeziselana emhlabeni. Hey woza kuJesu. Yamukela uJesu enhliziyweni yakho. My God. Hey ngifuna ukuthandaza nabantu abathi abanako ukuthethelela. Ngoba ufuna ungene kuparadise. Usindisiwe kodwa awunako ukuxolela. Ngifuna ukuthandaza nawe. Hallelujah. Ngoba ngiyabona ukuthi abekho abafuna uJesu. Kodwa khona abafunani? Ukuthethelelwa izono zabo. Hallelujah. Ngokumamukela uJesu uthethelela izono. Kepha manje wena inkinga yakho ukuthini? Awuthetheleli. Ongathetheleli akathetheleli. Ngamanye amagama izono zakho zithi sezixolela uzibuyise wena ngokungathetheleli. Zithi sezilahliwe uhambe wena uye edustbinini uyozilanda ngendaba yokuthi awuthetheleli. Hallelujah bazalwane. Ufuna umuntu othi ufuna ukuthethelela. Mina ngisindisiwe ngimamukela uJesu kepha nginawo ukuthethelela. uNkulunkulu uthi ufuna uba nawe eparadise namhlanje hayi kusasa. If you miss this chance it means ngeke uphinde uyifumane because utshelwa ngendaba zanamhlanje. Kusasa ngizobe ngingasashumeli le ndaba. Ngizobe ngishumayela enye indaba. Hallelujah. Umuntu ofuna ukuthethelela onenkinga yokungathetheleli enhliziyweni yakho awukwazi ukuxolela abantu, enhliziyweni yakho unamagqubu, kusekhona izinto obabambe ngazo abantu nabazali bakho nezinto ongazange uzithole, usenenhliziyo ebuhlungu, awukaxoleli, awukadlulisi. Yiza kuYesu uzomxelela. uJesu ufuna abantu abaconfessayo, abantu abamconfessayo uJesu phambi kwabantu, abangenamahloni ngoJesu. Haleluya. Uthi naye ngeke abe namahloni ngabo phambi kwaNkulunkulu emazulwini. Haleluya bazalwane. Naphambi kwengilosi. Woza ngaphambili. Ngiyayivala le ndaba. Akekho. Haleluya bazalwane. Hayi uNkulunkulu makabonge ngoba niyathethelela nonke. Haleluya bazalwane. Kusho nonke ninalo uxolo. Haleluya bazalwane. Kusasa nilindelanga undive uthe uxabene nomuntu. Haleluya. Amen. Ndingeva kuthiwa nixabene uthe unoxolo. Umuntu onoxolo akaxabani. Usaxabana kanjani noxolo? Nkosi yami. Ndifuna ukuva ke kusasa kuthiwe wena uxabene nomuntu. Ngoba umuntu onoxolo akakwazi ukuxabana nomuntu. Amen. Uxabana kanjani? Ngoba mafika umuntu umbona uba lo muntu unempi kodwa uthe uxolo. Asizuthetha indaba zokulwa kwabantu kusukela namhlanje tata. Kulabo abakhona nalabo abeva. Usukuthi sidlulile kuloo ndaba. Haleluya. Singabantu boxolo. Haleluya. Abantu abanoxolo ngabantu abazawumbona uThixo. Ngabantu abazawumbona bani? uThixo. Uthi kuzaba nabo phi? Eparadise. My God. Glory to Jesus. Ngiyayivala ke bazalwane. Uxolo lenkosi malube nayo.